Awu Dodi insizwa inajabile khunjani. Sisi wami. Wasuka la usuka khona uzongidelela lana indaba ngikwenzeni? Awu ngiyaxolisa futhi. Ukuthi bengibabutshazisa obuhle obungaka nje ngikubonayo. Ayi kodwa yasuleka ke insizwa ngathi ibutho madoda. Yazi ukuthini? Wona uzombamba inkunzi. Uthawuzeli nje la uzombamba inkunzi. Inkunzi? Ukhuluma ngani manje ukuthi inkunzi? Kodwa ngathi ngikushela kamnandi kanjena ukuthi ngizokubamba inkunzi wena. Cha phela mina ngithi ile mguludu yalethe mhlawumbe siyathola icebo elisha lokubamba inkunzi. Phela ngeke kwazi. Awu kanti shuthi ayisaziwa ke inkunzi kodwa ngathi ngimuhle kanjena futhi uzothi ngikubamba inkunzi. Lutho awusho ke futhi ucobisana ngakithi iniqwaphinele ngibe muhle nawe. Hayi yabo manje ngathi ufuna ingale yonke ke manje. Yazi ukuthini? Awuveli uye ukukhuluma ngibuye mina ngishele yabona. Hayi kulungileke ngingangishela uma ngabe Hawu Ntombi. Yini kwenze njani manje? Noma ushela. Hawu bengisazokushela nje relax. Manje lindeni. Hawu sozongikhomba ngesibhamu kodwa. Ayikutheki manje cela number manje cela number. Siyam. Ana ngane bembamba inkunzi le. Yena ngane. Sesi ubise nami ngihamba nawo fezi. Hawu yobe fezi. Awungayendi besento kanjani namaprana nanhlupha kaphi la eselini fezi. Yimi futhi manje ipara ithekeni yakho yona ngibambe ngathi ngibambe inkunzi futhi. Uyibingelela kanjani sena ngihamba nawo futhi enze kahle lethala leli Hawu wathi. futhi wami. Lesiwashi baba. Razi. Hawu Neyisaka. hawu. Thatha ne jacket uthatha yonke into fethu. Uthatha yonke into fethu. Letha la jacket. Hawu. Thatha ngempela fethu. Jacket baba. Marazi bakwenzani yazi ngizwangilele lapha marazi kubamba inkunzi ngiyabona manje bakufaka eThekwini bakubamba inkunzi asawu2 marazi manje kusala noma igqaba lapho noma yangani 2 rand. ya 2 rand. 2 rand. Man 2 rand. Manje ukunika manje 2 rand.